Sanibonani guys, igama Nqobeleni Bathela Mazibela, eYitonga ngomhla ka-25 Agasti. Guys, uGadla ungene necabha koNtanzi, ebuza phela ukuthi kungani engaziswanga ukuthi unkosikazi wakhe uZama usefikile emagcekeni akoNtanzi. Ushilo nje uNtanzi wathi, yeyi Gadla, ngicela uyeke ukubanga umsindo. Wathi, yeyi, ungangitsheli lokho mina, wemakhehla. Kungani ningangitshelanga ukuthi unkosikazi wami usefikile emagcekeni akoNtanzi? Phela kumele umshado manje uqale. Kusho okukhulu ukufika kwaZama lana. Wathi uNtanzi, lalela, ngithe ehlisa umoya. Wathi kuphethe mina manje, ayikho into engizoyehlisa umoya. Ngifuna nazi-ke ukuthi-ke indumezulu yomshado le eMonaco izokwenzeka. Wamane wathi uNtanzi, yeyi, umshado ngeke ube le international, uzoba la emakhaya. Wathi lalela la, kumele azi uZama nawo wonke umphakathi wala ukuthi uzoshada indoda eyake se-international. Ngakho-ke lo mshado uzoba le eMonaco. Wathi uNtanzi, lalela la mfana, mekuwukuthi ngampela wena uyindoda yomZulu, uzowazi ukuthi mekushadwa umshado wesintu kumele udlule esigcawini, kumele kiwe esibayeni, kumele wonke umphakathi ufakazele ukuthi wena ushadile. Manje uma ushada le ko-Monaco lapho, ubani ozoba nesiqiniseko sokuthi ngampela washada ngampela? Hhayi-ke guys, uGadla waqinisa ikhanda, washo kahle yena ukuthi lalela, mina ngizoshada phesheya kwey'lwandle, mina ngowaphesheya. Guys, uGadla uyazibona bakithi, yazibona ubhuti. Akupheli lapho-ke, uhambile uNtanzi, waya kuyena uZama eyomncengisisa futhi ukuthi avume phela ukushada uGadla. Kodwa-ke uZama umane wacebisa iy'nyembezi ephezu kombhede, washo ukuthi baba, bekumele ungivikele. Ubaba mengithanda ngampela kumele angivikele, angavumi ngiyenze lento le. Washo uNtanzi ukuthi mntanami, sengilahlekelwe yinto ey'ningi kakhulu empilweni, angifuni ukulahlekelwa nawe wena. Siza mntanami, uyenze lento. Guys, uZama-ke uhambile wayocela i-advice kuMam Faith, ngoba phela ngisho nokudla bese kungasangeni emlonyeni. uMam Faith elokhu ekulanda efica kungadliwanga, waze egcine esemncenga-ke ukuthi bandle, ngicela phela Zama udle. Wathi kodwa ma ngingadla kanjani, ngenze njani uma kunje? Wathi mntanami, yazi empilweni ezinye izinto nje ayidingi ukuba zilwiwe. Kwesinye isikhathi awudingi ukuthi ulwe, kumele uke nje uhlale phansi ubuke izinto zenzeke, ebese uzama ukuthola ukuthula kuleso simo leso obhekene naso. uZama-ke wawabonga amazwi, waqede lapho-ke wambamba isandla uMam Faith, wathi ngiyabonga ma. Kubonakala nje ukuthi la mazwi afika ayithola indawo enhlizweni kaZama, aletha induduzo, wathola amandla amasha, wabona ukuthi cha, angabhekana nale nkinga abhekene nayo, angakwazi ukuthi amshade uGadla, aphinde futhi akuthole ukuthula emshadweni wakhe. Uphinda-ke guys, benoNtanzi bebesalokhu bexabanela yona le ndaba le yokuthi uNtanzi ufuna ashade phela uZama uGadla ngenkani, kanti-ke uphinda akayihambisani naleyo nto leyo. Kuthe kusanjalo wabe ngena uZama wakhulula uNtanzi, wamtshela ukuthi ngizoyenza lento ofuna ngiyenze. Wabuza uNtanzi ukuthi ukhuluma ngani mntanami? Wathi ngizomshada uGadla. Wathi uphinda cha Zama, akusiyona into oyifunayo leyo. Wathi cha, akusiyona vele into engiyifunayo, kodwa yinto efunekayo la ekhaya, ngakho-ke ngizoyenza. Kusho lokho ukugele ehlinile ebusweni, bonakala nje ukuthi impoqo yodwa le. Hhayi-ke guys, akupheli lapho. USanele-ke uke wahamba phela waya laphaya kodladla eyocubuza amagabade, njengoba nje bekade sebengazwani nomndeni wakubo koMagwaza. Hhayi-ke ukhulumile-ke walibeka ulimi, walicupha laba yisisoka ubhuti, bathamba ngampela, bathi boto njenge-marshmallows abantu balaphaya kodladla. Kuthe kusanjalo ubhuti methi uyabheka esifubeni sakhe, hhayi bo, naligazi. Hhayi, kodwa-ke wazama ukuyigqiba ngejakhethi, waphuma wahamba. Uthe mefika kubo wabatshela-ke ukuthi hhayi, odladla sebethambisile inhliziyo, impela sengathi nalo mshado wakhe benombala uzoqhubeka. Guys, kuthe kusanjalo again, naligazi esikibheni sakhe futhi uSanele. Waphinde futhi wazama ukufasa ijakhethi, wabuyela e-bathroom. Uthe mefika e-bathroom-ke guys, inhliziyo yakhe yamane ababuhlungu ngendlela emangalisayo, wahluleka ngisho ukuyibamba, waquleka wawa phansi. Uthe sewe phansi-ke wabiza umfowabo uBanele, wamtshela ukuthi yena useyahluleka manje, bengazi nje ukuthi uzozwa iy'nhlungu ey'ngaka ngokuthi angafuni ukwenza lo msebenzi wokumsusa uBanele. Washo ukuthi-ke ayi cha, mina bafo, mina ngisafuna ukuphila, mina angifuni ukuphila kabuhlungu kanje, kubuhlungu,
ngiyahamba mina ngiyamtshela uGumede ukuthi awenze lo msebenzi. Hhayi-ke ubanele-ke ngenhlanhla kavaze amnqabele, umane waphuma wahamba wamshiya kanjalo edindilizile uSanele phansi. Ngisho sekuyisikhathi-ke la uMbali esejabula kuyena khona uSanele, esho ukuthi-ke umshado usuzowenzeka, bethathana amahagi, bengajabulile neze uSanele. Kubonakala ukuthi kunale nto lelo-ke imudla kancane kancane kancane. Lapho-ke guys, okubuhlungu kunakho konke ukuthi umlomo uwuvalile, akafuni ngisho ukubekela ngisho uMbali umathandanana wakhe ukuthi hayibo unenkinga enkulu kangaka. Kodwa-ke ngoba umtshelile-ke uBanele ukuthi useredi ukwenza lo mcimbi wokumsusa completely, asithembe-ke ukuthi-ke uzowenza and ayikho into ezoma endleleni yabo. Aphela lapho-ke amazwibela eYitonga angomhlaka 25. Ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time, bye.